kukhona i-challenge ekhona akwaziwe ukuthi sibakhulu futhi sihlonishwe umhlaba control le majority, and the South African people should be led by majority in terms of ballot and lapha emvotini kulethi majority. Noma siphila ke asibe majority thina asikho isizwe sihlonipha njengamaZulu. AmaZulu they are misinterpreted in other nations ngenxa yokuthi other tribe they feel inferior, they are not want to learn something from us. They don't want to be proud of who they are when we are demonstrating who are we and the pride is in now. Then we are attacking them. We are not attacking anyone. We are just demonstrating who we are. We are just proud of who we are. We are just making sure that we remain the majority of this African continent. And we got the biggest kingdom in an African continent. And we are not ashamed about that. And we don't care who love it and who don't love it. Even if nasenyanya kusuka namhlanje nje thina soZulu nje sincenga umuntu. Sisinsizwa nje kwaZulu. Ngokubona ukuthi ayikho into elunga kuleli izwe umZulu engekho. Ayikho into onakala kuleli izwe umZulu engekho. Le nto le should tell you very much clear ukuthi who are we. And then bese siyitshalile ingane zethu ngeke safa. Ngisho ngasibulala ngento engeke safa nje. Bayena namukele nje. Njengoba nakwazi ukwamukela amangisi umhlaba wonke sikhuluma ulimi lawo kuyimanje nje. Nathi siwuzulu samukeleni singenhla. Ngibonga kakhulu ke kade ngisemazimeleni izolo. Ongiqalele kwinuni yami eJozini. Ngesabatha laphana imeya laphana ke impela laphana ke savele sazohlangana esikhalweni nenunu lapha imeya. Ngiyathanda kakhulu umfoko amathe insizwa ekhulele emahostel eGoli. Yaqhathwa yabona ngiyaqala ukubona ibhinqa nje yana eliyimeya kodwa likwazi ukwahlukanisa phakathi kwepolitiki nomndeni, likwazi ukwehlukanisa phakathi political agenda and ama family agenda. And le nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi umfoko amathe umeya waseJozini ukhulile. Ngificana naye lapha impela ekhweni lami lapha kwaNxumalo kwemula ke indodakazi khona kanti naye ukhona umenyiwe ngajabula kakhulu ukumbona. Sagiya ndawonye kwakuhle. Le nto leyo ikhombisa ubunye nento wagijima waziphula esijabulela sihamba no quality sihamba no Sminoff kumnandi kuhle kudelile ngani zakwethu impela nje lapha ke ngabona ukuthi hayi cha bakwethu kwazi kwamnandi wasilungisela nendawo wathi bafana bakithi ke ningashayeli sekuhlwile ke ikhona nendawo yokuciyama kwaba umuntu yabona. Lokho nje mfoka mathi uqhubeke njalo kumholi wenze njalo ke. Hayi laba bohola abahlala beqhuthule bethukuthela into abangayazi, because politics is politics, umndeni umndeni siyakhala ke manje. Ngiphinde futhi ngibonga kakhulu lapha ke enkosini yasemanzimeleni umfoka Mchichimbone wenkehli ugogo logobile. Awu madoda izalo insizwa lensizwa yabona lensizwa begani